Momo yenza kube lula kuyitholela amanona amasha kaKhuzani. Sawubona Khuzani, siyakwamukela emsakazweni Ukhozi FM. Hayi, sengene sengaphakathi ngiyabingelela Zimiphi, ngibingelela abalali beKhozi, ngibingelele udadewethu engihamba naye oqhamuka wa-MTN. Hawu suka kwaze kwamnandi kuba nawe namhlanje. Isihloko sealbum yakho entsha sha ethi Inja Nogodo. Ufike kanjani kulesi sihloko? Masikhuluma ngenja nogodo, sikhuluma ngento eboshiwe ongelula ukuthi iqaqwe. Uma ethi umuntu ngibophele inja nogodo, usho ukuthi ngibophe ngempela ngeke uzoyiqaqa lonto leyo. Yabo. So ke ngiyethemba ukuthi lokho engikushoyo kushiwo isihloko ikhona lokho abantu abakuzwayo. Okay, siyezwa ke kuthiwa ke unobudlelwano niyasebenzisana ke nabaka MTN. Uzositshela ukuthi uhamba nobani namhlanje bese niyasichazela futhi ke ngobudlelwano benu onabo wena Khuzani nabaka MTN. Engakusho nje le album ukwesekwa kwayo kukhulu kakhulu akufani namanye ama album. Igili imanga namakaze ngibone into enje kuma digital stores nakuma hard copy angazi. So ke MTN uze wafika esinqumeni lakho nothi ake sinikeze abantu lezi ingoma le album abayidingayo ngokuthi basondele abaka MTN beng approach bethi sifuna ama CD angaka esizwanikeza wonke ama customer aka MTN azo downloada iMomo. Kodwa ke ucizelela nje lapho usisi engihamba naye uzothi ukuyithi kancane ayibeke endlala icace ithi ba bese nami ngena lapha nalapha. Nalokho FM ahambi kedwa Khuzani hamba no regional marketing manager yakwa MTN usisi uPosha. Sikubingelele Posha, sikamukela emsakazweni Ukhozi FM. Oh ngiyajabula, sanibonani balaleli. Cela usitshele ngeMTN Momo. Siyabonga kakhulu njengoba beseshila ubhuti wami la uKhuzani. uKhuzani umuntu esimthanda kakhulu la eKZN. Niyamazi ukuthi usimele. Uthe methu release le album ngathi no, we have to be involved, fanele size sisebenzisana nawe ukuthi siyiphushe le album kwavele sekuyifestive singawajabulisa kanjani ama customer ethu ngoba siyazi usimeke wa release album uKhuzani kujabula wonke umuntu usuke eseyilindele. Kodwa ke nathi sine platform entsha esilaunchile iMTN Momo, which is an amazing platform ekwazi ukuthi usende imali, ureceive imali, awudingi ukuthi ube ne account yase bank, ukwazi ukuthenga i-airtime, ukwazi ukusendela umuntu i-airtime, umsendela ugesi ekhaya. I-platform nje esebenzela abantu ukuthi enze impilo zethu zibe lula. Sesithi lalela Khuzani ngoba sina siphusha le platform yethu and sifuna ukuphusha ne-album yakho, asenzeni kanje. Njengoba siphusha i-album yaKhuzani, mengabe nje download MTN Momo, waya kwi-Facebook kaKhuzani wayomtshengisa ukuthi hayi senguMomo mina, senginabantu baka MTN, then uKhuzani uzokunika i-CD yakhe mahala. Le promotion nje okudinga ukuthi ukwenze wena ukuthi ujoin uMomo ukuthi ungene kwi-App Store ujoin MTN Momo noma i-USSD *120*5 hash ukuze ukwazi ukuthi uthole MTN Momo. I-platform esiza impilo zabantu kakhulu le. Khuzani wena ulindele ukudayisa amanani amangakanani ke ngale album? Ufuna ukushaya platinum, ufuna ukushaya gold, zithini inhloso zakho ubhekephi? Engakusho nje izitoko ezayigayiwe seyiphelile, still sekuyidemand. Kuyaphoqa ukuthi umuntu uzobuyela ayogaya. Ngiyafisa ukuthi ngisazoke ngicheckeke ngoba uyazi nawe njengoba kuyi-weekend asikwazi ukubheka kodwa ngicina ukuchecka ibisibheke kulo vele igolide. Ekusebenziseni kwakho ke MTN yini abalandeli bakho kumele bayenze ukuze bayihlomlele ke album yakhe entsha? Okumele kwenziwe abalandeli ukuya nje emafonini nabo kuma App Store be-download MTN Momo bese bengitheka beyiposta, ngafaka ngisho i-comment ngizoyithola, engitheke ngokwenza njalo sizobe sesimtracer ukuthi ukuphi azoyithola i-album, ngisizomthumelela la ekhona. Kuyenzeka ke uzothola ukuthi akuyona yodwa i-album, khona futhi abanye abazothola bahlomula nangamahempa eMomo, ama voucher 1000 voucher eMomo, so kuningi abazokuthola. iMomo ke ilula kakhulu, ngicabanga ukuthi in future wonke umuntu uzobe senayo ngoba ngibuka ukuthi ngisho mama badayisayo emgwaqeni mayengafundi ukuphatha ucash uzokwazi ukuthi mayithi uneMomo uyakwazi ukumfakela imali enambeni yakhe iyikhipha ngale uma esaba ukuthi bazoze bembambe njengoba ku December nje indlela lezo zokuyiprotector even naseyinswela boyini. Okay, abalandeli bakho ke bona bayithola kuphi album yakhe nje? Ikhona ezitolo Dakota
downloada Okay. bangaya futhi lapha kuma iTunes befike be download kodwa futhi okukhulu ke size ngakho namhlanje i-album bengayithola ngokudownloada imomo Yebo. yeah Album yakho inengoma engaki? inengoma ezu14 ngizwa bethi ayikho ingoma eqwayo lapha Ayona kahle kahle abantu ngivele ngabenza amaxoki nje umuntu uthi kusasa ulala ngale ingoma Avuka sasa ngale. avuka uyazi ukuthi zidida sizeyidide ngisho mina yabona nje ngiye ngajikelwa yenye nje nami ngithi hawu le ngoma manje nayi le ngoma isingikheqa uyabo so kusho ukuthi kusebenzekile siyabonga kakhulu ukukhuthazwa izizimo njengalezi ukuxhumana nenkampani enkulu MTN ikhona ukusenza sisebenze ngamandla ngoba kusho ukuthi umuntu useyibrand impela enkulu engasekulula ukuthi ingashona phansi Eyibheke ingoma kuyona nje singathi kuhlaba umxhwele nje kuzo zonke nawe uthi hayi uthi mawucimeza uthi hayi ngisebenzile usufuna ngizibale zonke phela cha ngifune yodwa cha kodwa usufuna ngizibale zonke cha sengisho le othi uyazi phela ukuthi intombi emhlophe ihamba ngoMercedes imngedwa kodwa manje uyabona nendaba zomjolo nazi nazi nendaba zomjolo ngiphinde ngibe inkalakatha futhi uyangibona ngiphinde ngithi ngonani ziningi ama divorce uyayibona lena kodwa angivele ngikunike ke hayi vele unginike angivele ngikunike asambe wethu mina ngizoba uluve okay I'm not supposed to asamba usesuphosha uzopay wena uzoba uluve mina ngiqhubeka Amigo, Mercedes ngavele ngayicela uthando. hele yanginike Ngahlangana nendoda enkulu ihamba ngequantum ngavele nganika uthando. hele yanginike Ngahlangana noMahlalela wathi ngimune imali ngavele ngamnika uthando ngavele ngamnika ngavele ngamnika ngavele sabuluve manje ngavele ngamnika ngavele ngamnika mina ke ngena lapho sengiyasina Siyabonga kakhulu. hayi siyabonga kakhulu Mlaleli woKhozi FM ngoba uzwa nje ukhuzana hamba naba MTN uma download nje imomo app yabo na kanjani zobusihlo umlela ngokusemthethweni iCD kaKhuza